Sawubona. Ngihamba kahle ndoda. Ngisacela ubuze eThekwini mfowethu. Yabona la ukhona njengamanje. IseThekwini-ke laphana kithi. Cha, ngisho umnyango mina waseThekwini la ngizofika ngithi khuludu sengiphakathi eThekwini. Umnyango ongena eThekwini. Eh. Baba lethiwa ukho umnyango. Ungena noma ingakeni. Yonke le ndawo le yiThekwini lonke leli. Unaliphi-ke wena? Manje kuba ngaseThekwini ayibasaba abantu kanje. Hayi leyo kuyeke lokhu. Nasemakhaya khona lesilezi ibalo. Oh, mina ngifuna kahle kahle into engizele eThekwini mina ngizofuna usisi wami la eThekwini. Lo dadewethu. Baba, ngoba umantombazane la. Mina usisi wakho ngimazelaphi? Cha, usisi wami unetafula la eThekwini uyadayisa ile tafula la. Yabona eThekwini amatafula angaphezu kwa-400. Manje mina ngizothi ngazi ngitholiphi-ke wena. Ukhuluma ngalini? Elakhe itafula lingasemgwaqweni. Manje ngikuya kulo mgwaqo lo angiliboni itafula. Kodwa elakhe lingasemgwaqweni. Baba, eThekwini umgwaqo nemigwaqo unamatafula awo. Angazi ukhuluma ngakho umgwaqo. Usho igama lomgwaqo kude. Igama lomgwaqo. Cha, uthe lakhe lisemgwaqweni ongaka-right. Ongaka-right? Baba. eThekwini imigwaqo ingaphezu kwa-40. Umgwaqo nemigwaqo unamatafula angaphezu kwa-30. Ukhuluma ngaliphi linjani lakhe leli special kangaka? Ile golide. Uthe lakhe lidayisa obhanana, ama-aphula, nama-veg mese eqala no-curry powder ngaphezulu. Ngisho ungaya emakethe uzokufica konke lokhu ngakho. Ngisho ungaya kephi lento le ikhona. Ukhuluma ngakuphi-ke wena? Iliphi lo tafula leli? Ile golide? Ile silver? Uthe kumina ngaka-right kodwa kube ngathi ngingena ngaka-left mese ngithi phohlo ngaka-right ngizolibona itafula lakhe. Wena ungangena lapho? Cha, uthe yini le ndawo le shop e-workshop. Kukuphi e-workshop? Yabona i-workshop yonke le workshop. Na-ke emgwaqweni ngase-workshop kunetafula lakhe. Baba, imigwaqo ingase-workshop ingaphezu kwa-5. Lisho igama lomgwaqo kude. Igama lomgwaqo. Ima bakho kuqala ubani wena kodwa ngithi ngihlangane nawe. Hayi mina musingamu mfowethu. Wena ungami? Hayi mina nguMagic mfowethu. Hayi. Hawu Singamu mngani wami. Hey. Ukuthi wamakhekhe la eThekwini. Yabona wafana. Ngane. Ngase ngibuza ngiqhamuka ngani. Ngale nomnyango bethi ngingena ngoba ithi khona eThekwini. Hawu Singamu. Hayi. Siyosala ngizohamba ngilibheka ngala yazi. Yeah. Ngicela. Ciao. Hey, abantu bayomkhaya. Balekela amaphara ngale kuzovela ezinye impuphu la. Sivele ngihamba. Hawu mfowethu. Unjani? Lalela phela. Sengihlangane nomunye ubhuti ngale. Ungitshela ukuthi ngiyamtshela ukuthi ngifuna udadewethu. Udakamazi. Uyayibona lonto lonto. Yabona Steve. Imina lo ngibona ngale. Ubona lo bugane? Hayi wena unomusa. Unomusa wena. Yabona.
Ukuba semakhaya. Hayi. Ngeke sakubona mase ngihleli la. Kuzophela mdala eThekwini. Ngisetrobheni mina, ngisetrobheni. Ho, Jesu. Nkonzi yami, lalela phela. Sengihlangane nomunye ubhuti ngale. Ngaphuma ngomunye umgwaqo ngayibona sengiqhamuka la. Sengiyayibona ukuthi ngikathathe ngiqhamuka la. Hey, liyankabi ayiphi nomusa. Kasathi into engibuza ngifuna usisi wami. Yabo. Yabona mina umbona. Ubona mina. Sukhohliwe futhi. Bekuwena. Angizona uMagic. Oh, sinqamu mngani wami. Sinqamu. Sanibonani. Siyabonga ukuthi nibuke le video. Sicela ni-subscribe, ni-share, ni-like and comment.